Right. Yebo. Mini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula le nkonzo nesihlabelelo 17 inkosi kusokhama wabani. Ushawayo Usha
Amen. Isihloko salentshumayelo sithi masiqonde umlando wobudlelwane bukaJehova nathi. Masiqonde umlando wobudlelwane bukaJehova nathi. Abantu abaningi abamnyama kunezinto eziningi abangazazi ngenkolo yabo. Kungakhathalekile ukuthi bafunde kangakanani kwezenkolo kumbe kwezomlando. Kunabantu abangakholelwa ekutheni lesi sizwe simnyama singakhululwa uNkulunkulu njengoba kwenzeka kubantwana bakwaIsrael. Ngoba vele basuke bengazilutho ngenkolo. Bese kuthi labo abathi bakholiwe bavele bebe ngama-fanatics enkolweni abakuyo. Ayikho-ke into engacutshungulwa yi-fanatic. Mina nginolwazi olujulile ngenkolo yabezizwe kanye nomlando wesizwe esimnyama. Hayi ngoba ngihlakaniphile kunabanye abantu. Kodwa kunezizathu ezimbili ezenza lokho. Okokuqala, inkolo yami ungumNazaretha, umholi wayo okwakungumprofeti Isaiah Shembe. Lo mholi uNazaretha kwakungumprofeti kaJehova. Ofana nabo bonke abaprofeti abaseBhayibhelini. Ngalokho ngiyazi ukuthi njengamanje ngendlela umndeni wakwaShembe oyibulale ngayo lenkolo kaMezwezulu nomhlaba, sekulukhulu ukuthi abanye abantu bakwamukele ukuthi uIsaiah Shembe wayengumprofeti ovela ezulwini, ofana noMoses kanye noYeshua. Okwesibili, ngendlela nami engaphezulu kokuqonda kwami, ezulwini kwathunywa ingilosi kuba izohlala nathi. Yangifundisa izinto eziningi abantu abangazazi ngokukholwa nangomlando wobuzwe bethu. Noma ngangilikholwa, kodwa ingilosi eyangiqinisekisa ngolwazi